Sanibonani, uMqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuthu nganje ngephuzu umatshithe eqomane. Bathi umfana empande semncane oda ngabadida bethi mdala kanti cha bamsukela bakithi ingane ihlaza qini. Ufunza abaphathi benza unqamala lodwa ibshelezi bathi untombi zimdansa ngetshebe. Sithi umuhle webhuthu. Umuhle wamatshithe eqomane. Bafowethu namhlanje ngithanda nje ukuthi sike siphane ngama tips ambalwa. Ayamaningi cha, ambalwa nje okushela intombi. Yabona mangabe uyinsizwa ngeke ngithi kubalekile ukuthi ufunde kwabanye abantu ukuthi bona benze njani ukuze izinto zabo zibalungele. Yabona ukuze nawe phela uzwenze njani uzo-upgrade kancane indlela owenze ngayo owenza ngayo. So ngeke ngithi ke uma into ikusebenzela uyayithatha, kanti uma ubona ukuthi hayi ayikusebenzeli uyishiye phansi. Yabona but okubalekile funda nakwabanye. Yabona ungakholelwa entweni ubambelele lapho but ungatholi ukuthi ungayi-upgrade kanjani. Yabona so ingakho ke namhlanje ngithi cha ake siphane nje ngama tips ambalwa engikholwayo ukuthi kuwona lawo ma tips kukhona azokusiza. Yabona so ungizwa ngikhuluma kanjena kunensizwe engibhalele la umfowethu ubhalile wathi ke sawubona Mqeqeshi, ngiyethemba uyaphila. Well, ngiyaphila mfowethu, ngiyethemba nawe ukuthi uyaphila la ukhona. Uthi mfowethu ke nginenkinga Mqeqeshi, kunentombi engihlale ngifisa ukuyishela, kodwa uma ngifika kuyo ngiyayibingelela ngibuza impilo, emva kwalokho kume umqondo ngingazi ngithini bese ngivele ngiyayiyeka kanjalo. Ngicela usizo. So umbuzo wamfowethu usimple, ake ngithi nje udaba lwakhe lusimple and straightforward. Yabona so mfowethu udinga usizo ukuze egcineni naye ezothola ukuthi le ntombazane angangena kanjani ukuze ayiwine. Okay, so ngaphambi kokuba siqhubeke ke ngithi kuwena yabona indlela esekwenziwa ngayo manje ayifani nje ngeyakudala. Yabona once waya understand leyo nto ngiyacatha iminyaka eminingi ake ngithi nje okuningi kube sekulula ukuthi ukunderstand indlela esekwenziwa ngayo manje ayifani njengakudala. So awuwazi ukuthi kulonyaka ungashelisa okwamkhulu wakho eshela ugogo wakho nini ngabo 1960 bani ngabo 1970 bani. Cha, indlela okwenziwa ngayo manje ayisafani. Yabona once ukunderstand lokho kuzokusiza entweni eziningi. Bona njengoba ngisho ukuthi yabona manje khona ama 2000 yabo, so uyacabanga ufika ku 2000 let's say mhlawumbe elokishini ngakini noma kuphi uyafika dulo madolo kanye wathi kwena ngithi uthando uyagiya lana uyazibiza ingane izoxaka ukuthi hawu lo muntu lona usikhipani ngayo. Yabona because indlela osuwenza ngayo even uthi madolo kanyoko mhlawumbe ngakubuza ingane okanye ngaxaya ukuthi mhlawumbe uyayithuka noma yini. Yabona kanti kudala abantu bakhona babe understand cha no hayi ngoba umthuka but yabona so understand ukuthi indlela esenza ngayo ayisafani njengeyakudala. Yabona so awukwazi ukwenza njalo even to isemakhaya semakhaya ingane zakhona is not like ngoba kuthiwa isemakhaya hayi uzoyishela ngesidala. Cha, lutho zihlakaniphile ziyabona indlela esekwenziwa ngayo manje. Yabona so yabona okokuqala engifuna ukunderstand yabona mina by profession ngi-town planner. Yabo I hope usuyakwazi lokho. So enye yezinto abasifundisayo yona itip yokuqala leyo ekufanele uyi-understand ezokusiza kakhulu. Yabona nami iyangisebenzela. So kwenye yezinto abasifundisa zona ngisasenyuvesi iminyakeni edlule kokunye ngisakukhumbula basifundisa ukuthi abona kufanele ufunde ukwazi uku-analyze i-environment okuyona ngaleso sikhathi. Yabona hawu manje Mqeqeshi uku-analyze i-environment kuzongisiza ngani? Cha, ehlisa amaphaphu lalela. Yabona kufanele ufunde ukwenza njani uku-analyze i-environment okuyona ngaleso sikhathi. Ake senze isibonelo. Ayisithi mhlambe uyasuka kini uya eJoburg edolobheni phakathi noma uya eThekwini edolobheni phakathi. Yabona so mangabe ufika edolobheni let's say okokuqala uyafika edolobheni eThekwini
So mangabe ufika lapha edolobheni phakathi kufanele uobserve, yabo, you must learn to observe, yabona, ubheka amabhilidi akhona, indlela amade ngayo, indlela akhiwe ngayo, okhala bakhona, ingabe bahle kuwena, ingabe abakuchazi, indlela abantu aba-interacta ngayo, indlela abahamba ngayo, ngabe konke umuntu kuyashesha, kuyaphithizela, ingabe mhlambe even imigwaqo yakhona, i-design yakhona, ingabe iyakuchaza, ingabe ivuleke ngokwanele, yabona, accommodate amabhasi mhlambe, ingabe uhamba ngebhayisekili leyo ndawo uyakwazi ukuhamba kahle, noma kufanele uhlezi uqaphele ngabe zikhona indawo zabantu abahamba ngamabhayisekili, yabona, yonke leyo nto leyo kufanele uanalyze, observe indawo, uyi-understand indawo ukuthi kwenzakalani, yabona. Kwawena, do you feel any sense of connection nendawo? Is there any attachment kwindawo, okanye uzizwa as total stranger kuleyo ndawo, yabona? Zonke lezo zinto akugcini nje kutheni observe kuphela, even the smell sendawo, umoya ophefumulayo, ngabe do you feel like umoya wakhona ungcolile or uclean, do you, yabona? Yonke leyo nto you must learn to analyze indawo ukuze egcineni mangabe usubuyela kini umngane wakho uyakubuza ukuthi hey manje awusho bekunjani eThekwini, akalazi iThekwini, uyakubuza kanjani usubuye eThekwini. So uzobe usumtshela ngenkulu injabulo, mfowethu, yabona leya ndawo mfowethu, you best mfowethu, yabona amabhilidi akhona, indlela enziwe ngayo, yabona, even nabantu bakhona, imigwaqo yakhona, umchazele iTheku, udwebe isithombe kuyena engakazi eThekwini, usidwebe isithombe seTheku asibone, yabona, because uyakwazi ukwenza njani, ukuanalyze indawo, yabona. So wenye izinto abasifundisa kuzona kanjalo ke nentombazane mangabe uyibona kubalekile ukuthi wenze njani, uanalyze leyo ndawo enikuyona ngaleso sikhathi. Uyambona, mbheka indlela agqoke ngayo, the hairstyle, mhlawumbe hairstyle yakhe usanda kuyenza, yabona, phela mangabe intombazane isanda kwenza hairstyle izojabula mangabe ingcono hairstyle yayo ngoba uthi hayi inhle, yabona, and you notice ukuthi hayi inhle, yabona, excuse, nokuzithemba kwayo kuzonyuka, ukuthi okay, ayithuthi ngimuhle, yabona, i-hairstyle yakhe, okanye ingubo ayigqokile ngaleso sikhathi yinhle, yabona, okanye iteka ligqokile uyalibona ukuthi ayileli, yabona, but you analyze yena, indlela agqoke ngayo, the environment akuyona ngaleso sikhathi noma enikuyona ngaleso sikhathi, ingabe kunomsindo okanye kupholile, kusha umoya, yabona. And yabona, once wakwazi ukuanalyze the environment enikuyona okanye akuyona ngaleso sikhathi, kuba lula ukuqala ingxoxo, yabona. Enye ama-tip leyo ekufanele uyi-understand ukuze uzokwazi ukuthi-ke kube lula ukukhuluma nje nentombazane, because you understand the environment enikuyona ngaleso sikhathi, i-weather, ingabe kuyashisa kuyabanda, you analyze everything, yabona. Once wazi ukuthi udwebe nje isithombe sokuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi, then uzobe usukwazi ukuqala ingxoxo-ke nanoma ingane, yabona. Ngeke ngithi mina ungacreme ufike namagama osowacremile, uzokusayingane mangabe wenze njalo, uzofika namagama okanye ingxoxo icremile ufuna ukuyisho kuyena, yabona, yafika nje uyayisho ingxoxo, because yena uzoyisho leyo ngxoxo yakho akuphonsele indlela acabanga ngayo, then usuyadideka, and then ugcine kosuku usuyaluza, yabona, usuyadideka, usushaya uvalo, asazi ukuthini, usuyaluza kanjani, yabona. Kanti mangabe uma ufunda ukuanalyze lento iyokusiza, ngoba ngelinye ilanga, yabona, mangabe ungazijwayeza ukukhuluma kubalekile, fanele ukujwayele, yabona. Ngelinye ilanga ke ngithi kuwena kofika abantu kini mhlambe kade kwenze umcimbi noma isonto kade lifile, bese kuthiwa hayi sicela ubaba wale ekhaya ake abonge, yabona, abonge mhlambe okade kwenziwa, yabona, besicela mhlambe kusho umfundisi noma kusho ubani noma kuthiwa kwenziwani, but bake bacela ubaba ekhaya ke manje ukuthi kwenziwe njani, abonge, yabona.
uthola ukuthi ubabuye ekhaya mhlambe usaphumile okanye akekho noma ukhona besenze njani akhombe wena njengendodana endala yakhe angithi uyinsizwa usukhulile so asithi above 20 yabona mabuso above 20 so usukhulile ubaba wakhe hayi mfana wami awukhulume lapha akhombe wena awuthuba umfana wami ubonke ugcwele abantu la abantu babheke wena yabona so mangabe uyinsizwa ngazijwayeza ukukhuluma noma engakwazi ukuanalyze the environment okuyona uzothwala inkinga ngoba awazi ukuthi uzothini uzoshaya uvalo usukume uvalo kwevele lihlezi lukhona nakhona kunendlela ezikhona zokuthi ulimanage yabona ngoba ngabe umuntu nomanga methi yena uvala kanalo sonke uvalo sinalo futhi liyasivikela ngaphandle kovalo ngabe awukhulube ngayo ngoba ngabe wenza izinto eziwubudomu noma ezibula ugcina ufile kanjalo yabo but uvalo likhona ukuze likwazi ukuthi likuvikele so luhle uvalo luhle and kukhona la ekufanele khona ukwazi ukuthi ulicontrol yabo so mangabe uyinsizwa ke njalo ekwazi ukuanalyze the environment okwaziyo ukuthi into ungacrave then masumile lapha uzokwazi ukucabanga izinto because uyabubona kade ukhona kwenzeka uzokwazi ukubonga kahle ngaphandle ukuthi ube nenkinga yabona so izokusiza kanjalo leyo nto funda ukuanalyze the environment okuyona yabona kuba lula ekuthenini uqala ingxoxo lentombazane once ukwazi ukuanalyze the environment yabona I hope you understand ukuthi ngithini so ke mangabe siqhubela phambili akeke senze isibonelo ke manje yabona yonke indaba okanye yonke inkulumo imnandi ngani ngesibonelo ake senze isibonelo ake sithi ke mhlambe let's say mhlambe ukhona edolobheni okay mhlambe khona amadolobha uthola ukuthi njengeTheku kune park yabona mhlambe nayi inkosazana izihlalele lapha ihlalele yodwa yabona ihlalele park kuyishayela umoya okay yabona eThekwini njoba ngisho idolobha uyothola ukuthi kune park eTheku ke lapha ngemuva nje workshop kune park enhle kabi enkulu futhi eclean yabona nakhona eMaritzburg idolobha ikhona ipark but ngeke uqhathaniseke ipark yeliya naleya seThekwini yabona awafani hlo but ake senze isibonelo ukuthi ke na inkosazana izihlalele lapha yabona so ake sithi kuyasondela kuyona indlela yokuqala ingxoxo mfowethu ingxoxo iqala nanoma ingane njoba ngisho ukuthi ungafiki nento osuyicremile okanye inkulumo mpikiswano oyithwele ekhanda ukuthi hayi mangithi uzothi mangithi cha no mangabe wenze njalo wenze sokwengane and uzothwala inkinga mangabe wenze njalo yabona because yena uzokutshela indlela acabanga ngayo not leyo ngxoxo leyo ufika nayo kuyena so mangabe let's say uyam-approacha unkosazana uyambingelela kunjani nkosazana yabo naye uzovuma because umuntu yabona it's not like mangabe umbingelela uzohlina yini ufunani la umbingelela cha uzokubingelela kahle avume then mhlambe usungathi uyazi wazwa mnandi umoya nkosazana uyawuzwa kodwa yazi indlela oshaya ngayo even inkinga zakho uyakhohlwa nje izona ukwenza nje uyarefresh umqondo wakho uyawuzwa kodwa yabona so angisho ukuthi ubeke kanjalo exactly I'm just making an example naye uzokuphendula because umuntu yabona so uzokuphendula akutshela indlela azizwa ngayo mhlambe yena lo moya oshoyo mhlambe yena uzizwa eshiselo yabo uzokuphendula kodwa mangabusho njalo we are breaking ice ziningi indlela zokubreak ice ayikho indlela ebekiwe ukuthi kufanele ufike nale ndlela yokubreak ice ziningi indlela yabona okubalekile ukuzithemba nokukhululeka yabona once wakubamba nalokho okunye ama fundamentals ekufanele ukubambe lokho kufanele ukhululeke uzithembe mangabe uyinsizwa yabo so mhlawumbe uzokutshela ke indlela azizwa ngayo ngalowo moya oshoyo wena and then mhlambe ke yabona nje obehleli lapha into ekufanele uyithole kuphela ukuthi njobe ehleli lapha ingabe uhleli mhlambe ngoba ethanda ukuhlala mhlambe noma khona umuntu amlindile okungenzeka mhlambe ulinda umngane wakhe
okanye ulinde isoka lakhe. Ya kungenzeka ukuba ulinde isoka lakhe. So okunye ke kufanele ukuthole lokho masinye ukuze ungazithola ususenkingeni. Ngoba khona insizwe inodlame la. Ingakufica usakhuluma naye enkosazana sekuyimpi, yabona. So kufanele uthole njengoba ehleli lapha ingabe uyihlalele, enjoyela okanye khona umuntu amlindile. Let's say mhlambe useyakutshela ke uzobe usumbuza phela na uthi ujwayele vele ukuza la uzoshayela umoya uzokuphendula no hayi mhlambe ngihleli ngoba ngilinde mhlambe isoka lami or boyfriend yami or ngizihlalele nje or ngilinde umngane wami yabo uzokutshela isizathu ukuthi wayehleli lapha. Let's say mhlambe uyakutshela ukuthi hayi ngizihlalele nje yabona ngiyathanda ukuhlala la ngizishayela umoya. Okay, good, which means nawe ke ungafeel comfortable uhlale phansi naye ngaleso sikhathi. But let's say uyakutshela ukuthi no yazi ngilinde umngane wami yabo, asenze isibonelo kanjani, hayi ngilinde umngane wami. Okay, so njobe elinde umngane wakhe okusho ukuthi angahamba noma inini lapho yabo, mhlawumbe umngane wakhe useseduze. So then mhlambe ongakusho ukuthi okay uyazi ngakujabulela ukuthi ngelinye ilanga sike sithole ithuba nje sobabili ndawonye nje sithi nje ushayela umoya mhlambe kuyona le ndawo yabona sithi ukwazana ngcono. And ngiyakubona ke ubukeka njengentombazane ezaziyo ukuthi ifunani yabo, so for sure kuningi izinto engayifunda kuwena and I'm hopefully kuningi engakufundisa kona yabo. Then mhlambe uzovuma, let's say uyavuma yabo. Angisho ukuthi usho njalo exactly, I'm just making an example yabo. Let's say mhlambe uyavuma, then uzobe wenze njani, ufake isandla sakhe ephaketheni ithi number yakho noma ngicela ngiphi number yakho, whichever way comfortable kuyona. Ngithi mina mangabe uthatha inamba ifake isandla sakhe ephaketheni, same time ukhuluma ukufaka isandla sakhe ephaketheni because naye ukhombise nangomzimba wakho ukuthi lento uyayifuna yabo. So mangabe uzothi ngicela ngiphi number yakho bese uyathola ulindele iapproval yakhe, then it's gonna be awkward. Mangabe seku awkward amathuba amaningi mhlambe uzovela ethi anginikani mina nenamba umuntu engamazi yabo, noma kutshele noma yini because udinga approval yakhe eqala athi okay kuyima uye ephaketheni yokwenzani uyokhipha ifoni yakho. Isho nje kanjalo uthi ithi number yakho ubufaka isandla sakhe ephaketheni uyikhiphe, khombisa ukuthi uzimisele yabo. So kuyakusiza lokho ekuthenini uyithola inamba as much as mhlambe kuthiwa ubengakuncisha, but mangabe kubona ukuthi yabona umuntu uyamconvince kalula mangabe ukhombisa nangomzimba ukuthi uyefuna lento yabo. So wenze njalo. Ake senze esinye isibonelo, ngenza isibonelo mfowethu but okubalekile understanda indlela ekufanele wenze ngayo. Mina ngizoke ngikwenzela isibonelo nothi ukuthi ufike usho njalo exactly wena usungabeka ngendlela yakho ngaleso sikhathi yabona. So ake sithi ke manje ke isibonelo sesibili mhlambe let's say usedolobheni yabo. So usedolobheni naye inkosazana iyeza and uyabona ukuthi ayachaza iyeza nansi iyeza yabona. So into ekufanele uunderstand edolobheni izinto ziyashesha, abantu bajahile yabona. So njengoba abantu bejahile umuntu akafuna into ozombambezela la yabona. So even till uzihambela kancane edolobheni but kuyacika ulobona abantu bekudlula engathi wena awunayo purpose, awuzazi uzibhorekile uyahamba nje gcina nawe usushesha yabona even ungajahile yabona. So let's say nangu sayeza the best way yokuthi uthole attention yakhe because abantu edolobheni kuyashesha ku up and down ukuthi ube umuntu onjani odinga usizo yabo. So mangabe udinga usizo, that is the best way yokuthola attention yakhe ukuze kwazi ukuthi yenze njani ame akulalela ukuthi uthini phela naye khona ezokwazi ukuthi akusize. So nangu kuyeza right mhlambe mase seduze ungathi mhlambe ungavela uthi nje sawubona sacela ukubuza ipolice station ngayithola kuphi la okanye indawo la nga certify khona ama documents mhlambe bese uyathula
then uzokudirector yena police station ilapha okanye i-post office nansi lapha noma kwenye indawo la ungasatisfy khona ushona le khona indawo la kusatisfy khona lapha ama-document yabo. Then mhlambe mase akuchazela meqeda kanjalo bese uyabonga bese uthi uba igama ubuze igama ubuze nesibongo ngeba ngisho ngithi kubalekile uthole nani nesibongo sakho ungazi umosha isikhathi sakho kanti umuntu owakini yabona. So uthola igama lakhe nesibongo. The moment uqeda kumbuza igama nesibongo ake sithi akakubuzi yena bese uthi uyazi bengithi nami uzongibuza igama ngikutshela yabo. Mhlambe uzothi yena hayi mhlambe uzongitshela yabo noma mhlambe asho something bese uthi hayi ngibuza igama ngizokutshela nami khulileke bese ayakubuza umtshele igama indaba wenze njalo. So wenzela ukuthi let's say uyakunikeza inamba mangabe usumfonela ngesikhathi esifanele nakhona so umfonela uvela ufonela nomnini mangabe usumfonela uzokwazi ukumtshela uthi hayi mina uSibonelo, hayi mina uSiyanda, hayi mina Phumlani, naye uzokwazi uPhumlani uzobalula ukuthi akukhumbule ukuthi luyaphumlana engihlangane naye kade ngibuza indaba i-police station or indawo yokucertify ama-documents yabo. Kuzobalula ukuthi akukhumbule yabo because umtshelile igama not voluntarily awuzange uvele umtshele igama nje ukuthi hayi mina ngibani bani cha umenzile yena ukuthi njani akubuze igama yabo. So mangabe usukwenzile lokho mhlawumbe ungamtshela ukuthi ke yazi nkosazana ngena umuntu uSmile yabona umbhekeza uSmile yazi nkosazana ngena umuntu ochaza ubala yabona but kunento engizwayo ngawe yabona umuntu mangabe ekhululekile noma nje umuntu mangabe ephila awudingi ukuthi uzuhlale naye isikhathi eside kuyima understand ukuthi cha uyaphila hayi no kune energy engizwayo ngayo ukuthi hayi umuntu ophilayo yabo. So ngakujabulela ukuthi ngelinye ilanga ukuthi mina nawe sike sithola ithuba nje sobabili esithukwazana ngcono yabo sewuyavuma then uthatha inamba ngayo leya ndlela yabo. So it's not like njoba ngisho kanjalo i-resistance yakuze uyithole well mhlambe not mhlambe khona abanye abangeke baze bavume yabo. So mawusuthi ufuna inamba nje hayi mina ngimnikeza umuntu engamazi namba noma mhlambe yabona abantu banendlela eziningi omunye usuku lakhe limhambeli kahle yabona nje ucikekile yabona nje even usathi ucela ukubuza indawo ethize uhluphekile phela ngithi but angabe namsebenzi ayihambele yabo. So kufanele understand konke lokho ukuthi akusiwona wonke umuntu amazani la ngaphandle ozohamisa ame because wena cha no wonke umuntu unenkinga zakhe. So ungamthola engeke emudini ngaleso sikhathi thola ukuthi impendulo ozoyithola ngeke izikujabulise noma uzovela kuzibe nje ayihambele. So kufanele understand konke lokho and umuntu mangabe ekhombisa kanjalo ungalokhu ubambelela manje usuloku umncenga nana cha you move forward because ambona cha ngayishaya yabo. So enye izinto lezo ongayisebenzisa ake senze esinye isibonelo mhlawumbe sithi mhlambe ngakinye elokishini or mhlambe emakhaya na intombazane iyawasha empompini yabo say empompini iyawasha and then mhlambe uyasondela okay uyambingelela avume isibonelo njalo mangabe evuma mhlambe into ongayisho ngathi yazi othi ngolande yami washing yabo ubona kanjani well because phela mangabe usho na lo ufanele njoba ngisho uSmile ukhombisa ukuthi hayi uyayidlalela yabo you are just making conversation naye yabo. So mangabe intombazane ihlakaniphile ezikhulile uzounderstand konke ukuthi hayi uyazidlalela. So ziningi impendulo angakuphendula ngazo lapho naye zokuzidlalela mhlawumbe ngasho ukuthi we jobe isani kanje yami nje yabo asho nanoma yini noma umunye athi hayi hamba uyithathe yabo. So angasho nanoma yini let's say mhlawumbe yasho ukuthi hayi jobe isani kanje yami hayi ngeke mhlawumbe yapi yabo. Then mhlawumbe usungathi awusungakhaliswa nje ibhluwe okanye iskipa okanye ishirt nebhluwe nje kuphela yabo mhlawumbe nawe uzozijokela yabo asho noma yini but then ekugcineni ukhumbula ngithi uyawasha so ufuna ukumbambezela
and then mhlawumbe uzongathi yazi inkosazana ngakujabulela ukuthi nje mhlawumbe muthola isikhathi sike sibe ndawonye nje sobabili yabona ungekho busy sike sibonane nje sithi ukushaya umoya sobabili yabo ubona kanjani well uzokuphendula na indlela azizwa ngayo uma ngabe echazeka angasho ukuthi hayi akanankinga nalokho uma ngabe engachazeki well kufanele njengoba ngisho kufanele ku-understand it's not like yonke intombazane ozoyi-approacha izoba friendly kuwena okanye izochazeka wena well baningi abakuthandayo khumbule wena uyisipho baningi abasithandayo lesipho ayisona kodwa akusiwona wonke umuntu osithandayo lesipho ayisona yabo so baningi abantu abawudlayo ubhanana baningi bayawudla ubhanana but lokho akuchazi ukuthi wonke umuntu uyawudla ubhanana khona abantu aba-allergic kubhanana so nawe baningi amantombazane ongawachaza ake ngithi nje owachaza but hayi wonke awachazi wonke yabona so kufanele u-understand lokho so umuntu uma ngabe chitha ungagoloza achitheka nje understand yabona enye kuyayichithe bese uyachitheka kuthola ukuthi sekuyiyona isiyakulandela manje yabona so because ibona idla hayi lo yabo akabhedela into uyayilalela yabo ichaze wayiloko ukuthi hayi ngithe mangithi what because ekugcineni phela ufuni nawo umuntu ozothi ngelinye ilanga mangabe uzuthandana naye ungasamfuni abambelele ngenkani yabona so uma ngabe sekuphelile uyabona ukuthi you understand price sekuphelile yabo so ziningi indlela mfowethu then bese uthatha inamba ngayo leya ndlela yabo ke lokhu ke kulele kuthenini uzithemba kangakanani yabona so ukwakha kanjani ukuzithemba so ake ngikhulume ngami yabona mina ukuzithemba kwami kwakheka ikakhulukazi ekuthenini yabona mangabe ngizithembisile ukuthi ngizokwenza into ngayenza leyo nto iyangenza nami ukuthi ngizithembe because ngishilo ngathi ngizokwenza into ethize ngayenza then lokho kuyakunyusa each and every day ngizama ukuthi kube at least 1% into engiyenzayo ezoba uthembeka yabona so ake ngenze isibonelo mangithe ngizovuka ekseni ngo5 ngiyogijima well kufanele ngivuke ekseni ngo5 ngiyogijima ngoba mangabe ngavuka ngo5 ngiyogijima okukhombisa ukona ukuthi angiyena umuntu othembekile ngoba ngisahluleka ukuthembeka kumina so ngizothembeka kanjani ke komunye umuntu ngisahluleka ukuthembeka kumina yabona so leyo nto igcinisi yehlisa ukuzithemba kwakho yabona so uma ngithe ngizovuka ngo5 angivuke ngo5 ngiyogijima mangithe ngizoya ejimini kufanele ngiye ejimini mangabe ngayanga I feel really bad ngoba kuyakhombisa ukuthi cha mfowethu angithembekile kumina so ezinye zezinto lezo ezibanga ukuthi ngizithembe even ukufunda incwadi funda mfowethu incwadi kuyakunyusa ukuzethemba kuwena yabona ulwazi mfethu ulwazi yabona esikhathini samanje ulwazi luningi ngendlela esimanga but indlela abantu abalezi ngayo silezi ngendlela esimanga yabona kanti mangathiwa uyafunda mfethu uzimisele ekutheni ufunde ngento ethize oyithandayo well ungaba nolwazi kuleyo nto yabona khuluma futhi nabantu be free ibanjizwa free ukhulume nabantu amantombazane uhlangana nawo nanomnguphi emathilini ezitolo ukhulume naye umuntu uqali inkulumo nanoma ingane yabona ngohlezi ngisho lo ukuthi inkulumo iqala nanoma ingane yabona so lezo zinto lezo ziyakwenza ubonakale njengomuntu onjani oyikhululekele kwawena nje ozikhululekele ozithembayo yabona nje umuntu ongabaxwaya abantu kubalekile lokho ukuthi ube umuntu onjalo zibuke kanjalo ube umuntu kanjalo nje wenze kanjalo khuluma nabantu ungabaxwaya abantu ukuze uzokwazi ukuthi ke nawe ube umuntu ozithembayo proud ngendlela oyiyona yabona so ngiyathemba ukuthi lama tips engikunikeza wona khona la uzosizakala khona uqonywe balekile uqonywe mfowethu umnandi ubasa uthandweni yabona izinto ziyenzeka mangabe uzothandweni impilo ibamnandi yabona nje uyakitazeka nje even umuntu wakhe ngeke eduze umkhumbule kancane unless uzothandweni la ungekho khona happy then it's a totally different story yabona ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umuntu wakho okanye wena ubambisile ngomuntu kuyabanjiswana ngomuntu uthola ukuthi yena userious ngawo kanti wena ubambisile okanye usothi no uthi uyaunderstandana
Anikaze nixoxe leyo, but no two niya understandana ukuthi ayisibambisene la once kwakhona othola omunye right uyohamba, yabona. So you must understand ngempela ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu, yabona. But let's say wena ubambisile ngayo intombazane, yona intombazane iyakuthanda. Well, umuntu unhappy kuleyo relationship ubani? Wena, because yona ingane yabantu happy, ijabule ngawe. Wena ubambisile ngayo, ujabule, mangabe unayo, yabona nje awubi mnandi, yabona. So wena usenkingeni, yena right man nawe uyajabula nje, yabona nje kuba mnandi, uyakukhumbula, uyakufonela yonke leyo nto, yabona. So understanda ukuthi zikhiphani kumuntu wakho naye ngaleso sikhathi, yabona. So njoba ngisho ukuthi mhlambe khona ama tips lawa ezokusiza khona, and ngangijabulisa lokho mangabe kukhona la ekusiza khona. Njengoba nje ukuthi kubalekile ukuthi sifunde kwabanye abantu ukuthi bona benza kanjani. Nami ke ngifunde kwezinye insizwa, and ngakujabulela nangelinye ilanga ukuthi ngifunde kuwena njoba uyibuka le video ukuthi wena udla kanjani, yabona. So mangabe unesifiso sokuthi nje sibonisane mina nawe ngayo Facebook, khona ipage lika uMqeqeshi wentsizwa, ufike usearch uMqeqeshi wentsizwa, uzothola ipage lapho engibhalele khona, noma lapho futhi ku Facebook khona inamba ungangithinta kuyona, ukuthi uyangifonela noma sikhuluma ku WhatsApp, okanye ungithinta ku email engizoshiya kuyona le video ukuze mina nawe sikwazi ukuthi sibonisane ngodaba lakho. Show mfowethu.